Bafowethu nodadewethu sesibuyile futhi nansi enye episode yohlelo lakho uStar Wami right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in Sotha. Usuyazi ke manje ukuthi once wasibona savela ku screen sakho sikhonela kona ukuzokhuluma indaba ezihlukahlukene ezithinta umjolo. It could be abantu ababili, abathathu noma ngaphezulu njengoba wazi ukuthi inhlelo zethu ihlukahlukene. Mawukuthi uneyinkinga zomjolo, you email us umjoloshow@gmail.com sikuthathe sikufake kuhlelo silungisa umjolo. Mawukuthi unostar wakho, you also email us umjoloshow@gmail.com sikuthathe sikufake nantu uhlelo silibiza ngokuthi uStar Wami. Ungakhohlwa ukusilandela on Facebook, khona ipage lethu Umjolo with 1 million followers. Ungaphinda ungilandele nami as udlala Matifana. Don't forget to share, like and also uphinde futhi ke ube umngani wethu omkhulu kwi-channel yethu njengoba sibheke to 500k subscribers. Eceleni kwami sinomama esinaye sokhuluma naye just find out ukuthi yini embeka la osukwini lanamhlanje nanokubheka ukuthi ngabe indaba yakhe ihamba kanjani. Sawubona makunjani? Ngiyaphila njani bhuti? Siyaphila, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Asiqale nje ekuqaleni uzazise ukuthi ubani uma esinaye namhlanje. Igama lami nguNontombi wakwaMaphumulo. Kahle kahle ngishadele kaMaphumulo njengomama Maphumulo. Umama Maphumulo. Yebo. Ngisuka endaweni yaseMthwalume. Okay. Siyajabula ukuthi sibe nayo namhlanje la ohlelweni. Ngicabanga ukuthi indawo engiyaziyo eMthwalume iyodwa nje kuthiwa iKaqoloqolo. Iyona indawo engeke ngizwe abantu beyidumisa kakhulu. Angazi idume ngani kodwa ke iyona indawo abayibeke ebalazweni kakhulu. Hayi idume ngomculi ba. Oh, okay. Yebo futhi. Indawo phuma kuyona idume ngomculo but wena namhlanje ula shuthi ngenxa yezimo zothando sinabise kabanzini ekubeka la namhlanje. Hey bhuti wami. Into ebangisiza ngibhalele kule show nje namhlanje. Nginenkinga. Ngisho ukuthi ngishadile njengoba ngisho ngathi ngumama Maphumulo. Ngishadile umyeni wami ngifice vele enomntwana womfana uSihle. Okay. Inkinga yami nje enkulu kakhulu iqondene ngakuyena uSihle. Oh, so inkinga oze ngayo la namhlanje akusiyona yakho kodwa eyomntwana womyeni wakho okuyingane yakho. Yebo umfana wami bakithi. uSihle nje ngamfica ngafike nabo 10 years ngamkhulisa njengomntwana wami, ngamfundisa njengamanje usebenza nakahle bakithi undodana. Sihlalile nje naye kahle kakhulu. Kodwa manje kwahamba isikhathi kwase kuba khona ke izinto esezenzeka ekuyizona ezibanga ukuthi ngize ngigcine sengikhetha ukuthi ake ngibhalele kule show. Izinto ezikanjani mhlambe ma? Bhuti wami iyahlupha le genge kakhulu ngabantu besifazane. Oh. Ya nje into ehlangene nabantu besifazane. uSihle shothi bengeke ngibone ngena amantombazane engena eshintshana emzini wami ngingabi nankinga ngithi hayi ngoba umfana. Kodwa manje egcineni senginamantombazane nje amabili angimise kabi ngalendlela yokuthi sengize ngabothe mhlambe efanele kube khona abanye abazoke bangenelele esimene engibhekene naso. Yeah. Okay, ngicela ukungena nje olimini. Mengabe uthi amantombazane akumise kabi ende mabili, what do you mean by that? Uqonda ukuthini? Amantombazane angikaze ngababona abantu abalwa ngalendlela abalwa ngayo. Yabo nje endlini yaSihle mengathi uyangena nawe ungathuka ukuthi hayibo indlu yomuntu osebenzayo enjeya. Zonke izinto zifile zifa zibulawa amantombazane ayalwa ngendlela eyisimanga. Angikaze ngayibona impenje ya balwa nje futhi banana nenhlamba. Umuzi abawuhloniphi. Ngizamile ukuthi ngeke ngikhulume noSihle ngahluleka. Ubaba wakhe zimathe ezekhona empilweni yethu kodwa uyilo muntu ophansi kakhulu. Ulindele ukuthi konke makwenziwe yimina ngoba noma ebona khona okuronke ubuyeze kumina mama kwenzeka u1 no2. Fanele kube mina engiyokhuluma nondodana. Manje lento isiyangihlupha ngoba nami ngeze ukuthi sengikhathele. Isiyangikhathaza kakhulu ngalamantombazane indlela alwa ngayo. Noma ekhona kubona ongathi ungconywana oba nako ukuzehlisa. Ngoba noma engifice egcekeni uyakwazi abingelele lo munye nje uyayidlulela ahamba endlini kaSihle. Indlela abenza ngayo ngathi umuzi lo sekowabo. Ngize ngigcine sengiyibona ngingayilutho kahle kulowa muzi indlela okwenzeka ngayo. Ngizwile ukuthi uthe uyazama ukukhuluma nomfana. Mhlawumbe mengabe uhlala naye phasi nizama ukukhuluma nje ethe umzali nengane. Ukathi yini uzokwazi ukuyilungisa yonke lento noma mhlawumbe uyakugoqa nje but uthi uyabona lokho ushintsho lwenzakalayo. Into engakutshena yona nje eyodwa ngomfana nami indlela abaphansi ngayo mekhuluma nami. Njengasho ukuthi ngimkhulise ngenhlonipho.
vele akhombise uyazi ngize ngibase ngathi mhlawumbe mina yini o-wrong ngoba indlela avele axolise ngayo futhi angithembisa ukuthi hayi ma kuyagcina uyabazi mesothi hey ma oledi khulileka ngizoyilungisa lo nami hayi ngigoqeke ngempela bathi phela bayasigoqa nami ngigoqeke ngempela mangabe umntwana esuzolungisa kodwa kuzodlula usuku olulodwa ngiphinde futhi ngibone okuwesi yena uyakwazi ahlala nalezi ntombi zakhe zombili endlini uthi uzohlala nazo u2 days zifike kanye zilwa ekugcineni ekulweni kwazo usiyeza futhi sekuthule shotheni uyakwazi ukuthi abathulise kodwa manje inkinga mina kungiphathi kahle okokuqala bodi mina la endaweni ngiyaziwa kakhulu ngokwenkonzo ngumama nje ozithandela inkonzo manje lento iyehlisa nesithunzi umuzi wami umuzi awusahlonipheki ngenxa yenhlamba ekhishwa zintombi la ekhaya yebo kodwa nje ile inkinga le ingane mengabe yifika ke kwakho wena ugcina ngokuyibonela endlini yakhe umfana noma mhlambe so wathola i-opportunity yokuthi ukhulume nazo noma ezumzali osho ukuthi uyakholwa awusiboni ngisho nesidingo sokuthi uloku ukhuluma nazo mayifikile uzibukela la kodwa ngifuna ukuthola ukuthi uma ukhuluma nawo kamantombazane mhlambe athini ngale situation ayenza egcekeni la kwakho. Angifuni uqamba manga but ngicathi ngizame kabili ukuthi ngikhulume nabo ngenxa yokuthi abantwana bakhuliseke ngendlela ezingafani umuntu nomuntu unendlela akhule ngayo omunye kwabasengathi uyangilela omunye wakhuphuka ngolaka ngabo cha ayingangami ngabo ongcono ngivele ngiyiphume nje indaba yabo ake ngiqondane nalo engimkhulisile engazi ukuthi ngimkhulise kanjani mhlambe mengathiwa yena akabe sekhuluma nezintombi zakhe mhlambe khona la ongalunga khona. Omunye umuntu angabuza ukuthi usihle mhlawumbe indlela yokukhula ezumfana ukuthi abe nezintombi eziningi noma ke mhlawumbe bengawuhloniphi umuzi wakho esekhaya but yini le kwenza wena uzungenelele njengomzali to i-relationship yomfana ingoba mhlawumbe khona umbone engcono kulamantombazane ufuna akhethe noma ufuna ahloniphe umuzi wasekhaya yiphi inhloso enkulu yokwenza ukuthi uzuze la kusho namhlanje? Ngifuna bawuhloniphe umuzi wami uma kuwukuthi usihle ubakhetha bobabili isifiso sami vele uthakhethe ukuthi uqhubeka nabo bobabili noma uthathe oyedwa noma uyobheka omunye futhi ngaphandle mina lo wazomletha kumina athi ma nangu umakoti ngiyojabula ngiyomamukela ngoba njengamanje mebeza boba2 bexabana kanje akuhle kusemandleni akho ukuthi makakhethe besenza izinto okuyizona zona. Kunento eqeda ukuyisho njengamanje ukuthi Isaac kuwena noma kunina zabazali athi mana ngumakoti kubona-ke labantu ababanga isiphithiphithi la egcekeni mhlawumbe khona wakwami introducer ukuthi mama noma baba nangu umakoti wenu noma intombazane engifisa ube umakoti lekhaya noma nibabona bewiliza nje ngale kwayena kakazi ababike ekhaya ukuthi le ngane-ke ma ngifuna ukukhula nayo lutho nje ngabe ngiqamba amanga akekho akwathi hayi ma nangu ngibona kuyangenwa nje kuyaphunywa kuyaphunywa kodwa kuthi into bese nginothisile ukuthi noma ade bengena kakhulu kodwa njengamanje ilaba abawu2 abagxile kakhulu okusho ukuthi iskimu sesiphungulile manje wasasala nabantu abawu2. Yes injalo futhi injalo. Okay mhlawumbe sizama ukuthi simthole ukusihle simuze ukuthi uzothini ngale nkulumo le udaba lakhe ecela unginikeza inamba yakho isihle sibone ukuthi sizomthola yini. Okay butwa okay ukuthi uthini ngalolu daba? Ngabe ningisize kakhulu izingane ziyasihlupha ngendlela ezisimanga. Nansi but number yakhe cathi uzomthola kuyona le. Okay ngiyabonga ma. Alright. Umsihlezi madoda amaso izinto esizenzile zingane hayi amaso kanti phase sathi ngothi ngathi asiba amaphumulo kamashimane kuthiwa kushimiwe kodwa nje yena hayi ngathi uthi nje ngifuna kuxakuse ayikho lonto samaso kathini kubi bhuti kakhulu yani. Okay ngizocela ungifakele lana ke ma ucangibambela ifoni yakho. Alright baba ngiyabonga. Cela ungifakele lama headphones ke uwafake lapha ekhanda lakho. Okay nami ngizama ukuthi ngifake lawa sibone ukuthi okay ngicela ukusondeza la kancane nje hopefully akunakele sama ukuthi sibone ukuthi siyamthola yini. Alright baba. Kwathula manje yare ngizwakala kahle kakhulu. Yebo iyazwakala baba. Hello. Hello. Yeah. Bhuti kuhamba kanjani?
Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila mfethu, ngabe ngikhuluma noSihle Maphumulo. Yebo, yena khona ibani obuzayo. Matifana mfethu, ngila kumjolo show. Yebo. Lalela Njaya, nginoma wakho lana mfethu, ufuna ukukhuluma nawe ngezinto ezenzeke ekhaya. Engicabanga ukuthi nawe aware zona izinto ozenzakalayo phakathi kwakho nalamantombazane ophila nawo. Yebo. So umama uyabona mfethu ukuthi umuzi uphenduka eJacken House, awusahlonipheki, kuningi nje mfethu, and uzamile ukuthi ahlale nawe phansi akhulume, but kwa ubone ngazuthi awuzami ukusilungisa leso simo, ugcina ngokusho nje ngomlomo ukuthi uzokufixa u1 no2 no3, but ayikho mfethu into elungayo. Ngiyazi awungazi, kodwa-ke uma wakho usethi akazi wokhala kumina, mhlampe mengabe kukhuluma omunye umfana, like sikhuluma siyabafana, uzokwazi ukuthi u-understand. Okay. Uyayazi lento engiyishoyo mfethu? Ngiyayazi. Yini mfethu, ikephi inkinga mfethu ukuthi seningaloke kuba khona amantombazane angene ekhaya mfethu engalotsholiwe, uhlale nawo, ngizwa nanokuthi ukwazi nokulala nawo wo2 afika kuvakashele, nihlale nibe u3 mfethu. Yini indaba ungawuhloniphi kangaka umuzi kaMaphumulo? Hayi khona ngiyazi ukuthi nginephutha kulokho. Uyanginqamukela mfethu, angazi network. Ngicela uzame ukumuva kancane la ukhona mfethu, because unokukhuluma unqamuke, ngicabanga ukuthi network la ungakhona. Yebo. Okay, ngicela ukuvala ngiphinde ngikufonele, mhlawumbe ngizobe sengikuzwa kahle. Okay. Okay. Hawu, lo mfana wazwakala elunge kanje pho efonini. Njengoba ngikutshela nje umfana ulunge ukubhubha, yilento nje engixakayo nami eyenzakalayo. Ngoba ulungile, ukhuliseke kahle nje impela. Ulungile mfethu umfana. Yazi uyilungele. Msihlezi. Yebo. Mfethu angazi network yakho mfethu ingasiphoxa because lo daba libalekile, but ngifuna siyikhulume lento mfethu. Ngumfana nami osamncane nje, kodwa kungenazo izintombi eziningi, ngasheshe ngaphuma lapho mfethu, ngabona ukuthi lento yokuba nezintombi eziningi ayisebenzi. Yeah mfethu. Why ungihleka mfethu? Ngabona mfethu ayisebenzi mfethu, ekugcineni kufanele sibonisane, kumele sikhule yabo, because manje ukuyibona phela usayisikhokho ngaleso sikhathi, but mfethu ayisebenzi liyashandisa. La ngikhona-ke mfethu ila endabeni yakho nomzali. Lento seyikhoze i-havoc between abazali bakho bobabili, because manje ubaba unokubuza umama ukuthi awukhulumi ngani nengane, kanti nomama uthola leyo ngcindezi yokuthi shuthi akakufundisi ngendlela e-right mfethu. Yini yenza ukuthi mfethu iy'ngane zikwazi ukuyingenela umathanda, zikwazi nokulwa kini mfethu? Uyivumela kanjani into ekanjalo yenzeke? Umbuzo wakho uthanda ukungisinda ngoba manje izinto ey'ningi zenzeke ngisuke ngingenalo ulwazi, kodwa ngiye ngizwe ngokwenzekile. Ngiyazi mfethu ukuthi usuke ungenalo ulwazi lawo, but ukuzwe masuzwa mhlampe yini oyizama ukushintsha leso simo. For instance, umama uveza ukuthi ekhaya nabantu abakholwayo, noma ekhaya kuyakholwa, noma kuthiwa wena ulihambe isonto, kodwa bona abantu abakholwayo. Mhlampe kuleyo situation awuboni mhlampe ukuthi umuzi isithunzi sawo siyehla, nanokuthi nje umuzi onabazali bobabili babukeka njengabazali abanjani abavumela ingane yabo ifike izogibhida namantombazane awu2. Khona ngiyabona ukuthi ngiphetile futhi iphutha engilenzile kube iphutha elikhulu kulokho engikwenzile, ngiyalibona. Ngizozama nje ukulungisa iphutha lami, yize kungeke kube lula, kodwa ngizokwenza ngayo yonke imizamo yami ukulungisa iphutha. Uma uthi uzokwenza ngayo yonke imizamo kanjani mhlawumbe ukuthi ungazama ukuthi ulungise ngayo le phutha elenzakalayo? Into engeke ngikwazi ukubeka esithombeni njengamanje, nami kuzofanele ngibone njengendoda ukuthi
ngimisa kanjani, ngilungisa kanjani la muzi. Okay, no mfethu uzwakala umuntu wesilisa noma uyumfana omncane ozithobile, so ngiyathanda ukuthi awungazi but indlela esikhuluma ngayo mina nawe ikhombisa ukuthi mhlambe angazi noma njengoba eshilo nomama ukuthi unako mfethu ukukhombisa elikhulu ithemba lokuthi into uzoyenza but asazi ukuthi kubuye kunakalephi. Lokho awukusho ngoba mhlambe wenzela nje ukuthi ngiphume kuwena but into oyimisela ukuyenza. Hayi bengeke ngikhulume ngoba nakho ngifuna ukukuqhelisa eduze kwami cha. Ngikusho ngoba yebo. Wena mfethu yini inhloso yakho ngalamantombazane omabili? Oye, baba yilingo nje okwenzeka nje kwagcine sekwenzakalile ke ngayithola sengila ubabili empilweni. Ngenxa yezathu ezithile. Sengisholo ukuthi wena njengoba uthandana nabo bobabili njengamanje ngizwile ukuthi kuye kwaba khona isikhathi whereby ubunenqwaba ey'ntombi kodwa uthe uma usuphungulile usele nawo 2 manje. Njengoba unamantombazane awu-2 asempilweni yakho, mhlampe yini inhloso yakho? Umuntu oyibona nesithembu ngelinye ilanga noma mhlampe ufuna ukuthi mekukhona obheda wazi ukuthi usala nomunye futhi oyedwa? Yiloko engibuza ukuthi inhloso yakho kahle kahle yini ngale ngane eziwu-2? Hayi inhloso yami ukuyibona ukuthi nginesithembu ngelinye ilanga. Ngimisele ngokwakha mina bhuti. Angisilo umuntu odlala ngabantu. Uma ngidlala ngabantu kushuthi isiphi isithombe ngiyobe ngiziveza kubantu sengizodlala ngabantu mina. Okay. Ngicela ungibambele nje kanjalo mfethu. Ngifuna ukuyi-eda la iy'ntombi zakho ngikhulume nazo. Khona into engifuna ukuyizwa ukuthi mhlampe mengabe kuwena iy'ntombi zakho umama sikhuluma ndawonye sizokwazi ukuthi sizwane zabantu abadala, because angithi la we are trying to build a family. Now uyasho ukuthi abantu ofuna ukukhula nabo and umama ushilo wathi vele usebenza kahle okusho ukuthi u-capable ukuthi ungalobola ngelinye ilanga. Yebo. Okay. Yasinankinga futhi. Okay, canga ngibambela njalo. Canga nginikeza iy'namba zey'ntombi ma. Great. Ngenhlanhla nginazo nje. Nginazo zonke. Ungibambele nje kanjalo mfethu. Okay. Okay, thank you. Yahlupha le game. Hey. Awuyisevanga ngisho efonini. Lutho. Ngiyoseva mase ngazi ukuthi kahle kahle uyena mupho kuyena yena. Ngiyoseva intombi bhuti ombuzo kube yini. Hey, yabona. Okay, asiqale ngale sibone ukuthi iyangena yini. Sibone ukuthi iyangena yini. Okay. Ukuthi kuyenzeka yini kanje masenza kanje. Sengicishe ngalifosa le phepha ngizozithule na mfethu. Hayi kunjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngikhuluma noNomonde. Yebo, khuluma naye. Ucela ungibambele nje kanjalo sisi. But othi ngiqale ngikhulume nawe. uMatifana lo khuluma naye ngila kumjolo show. Matifana kumjolo. Yes, uMatifana ngila kumjolo show sisi. Ngifuna sikhulume kube mina kube uwena mase kuba uSihle because uma kaSihle uze la ngethemba lokuthi ufuna silungise yonke lento eyenzeka lapha egcekeni. Engicabanga ukuthi awena ke wena ukusikwenzakalana. Okay, ngilale. But ke ngifuna ukuthi sikhulume sisonke lento angisikho uyazi khona omunye usisobambisene naye and share lela thuluzi la Sihle naye. So ngenzela ukuthi abe khona naye la sikwazi ukukhuluma sisonke. Okay, lwesilanga la indoda. Yebo. Okay. Ngicela ungibambele nje kanjalo ngizama ukum-eda ngibone ukuthi ngiyamthola yini. Okay, nanke. All right. Ngibone ukuthi ngiyamthola yini. 9116 vele ngibizo yokugcina it's like
bazoyithola. Nosi. Hayi zingena zonke impela. Balindele lona isoka Hayi lezi. zingena zonke. Balindele isoka. Hello? Hayi kunjani? Yebo. Yebo sesunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila ngikhuluma noNosi. Angizwa? Ngithi uNosi engikhuluma naye. Ukhuluma naye. uMatifana la kumjolo show sisi. Oh, okay. Ngikuedala nginomakasihle, umakasihle kunento afuna ukuyikhuluma nawe. So nginifake kwi-conference call uwena uNosi, uNomonde mase kuzoba ke yisoka lenu uSihle kumele nikhulume ndawonye. But before nje ngidedela uma akhulume nani because ukhona la umakasihle. Ngifisa ukubuza nje kunina nobabili. Angithi ukhona nawe Nomonde? Yebo ngikhona. Nilwelana emzini kaMaphumulo yini lesiphithiphithi engizwa kuthiwa nasibanga lapha? Mina ngokwazi ukuthi anginamsindo mina. Umuntu ongena nomsindo uyena loqhaqhazayo. Ngendlela musukungikhulumela amanga angikaze ngiqale wena usazulekile nami angake nawe usukudla lapho ebagcina abantu bangumsindo wena vele yini wangifunani vele wena wangifunani angifuni ukuthi mina ngedoda yami indoda yami Okay, ngicela nilalele mina because nina nilalelani. Ni aware kodwa ukuthi umuzi womuntu lo enenza yonke lento eniyenzayo kuona. Iyazi ngendlela ngicabanga ngiyazi ukuthi ngiyazi ukusebenza umuntu ongena ngoba nomsindo Yebo. uyena loqhaqhazayo yazi ukuthi njengoba ungifonele vele umuntu vele onenkinga uNomonde angiyona mina ethanda ukulo umuntu uNomonde isikhathi esiningi sezekuthala uye futhi washukela wathi indoda yami. Okay ngizokhulumisa umama Duze but before ngimkhulumisa ngifuna ukuthola ukuthi ubani omdala la kunini ubani intombi endala. Mina ngimdala Nosi akusebenze ukuthi uba umdala ngoba ubhuti mina ngimsukela ngiyeni sisi mina ngimdala wena wafika mina wena wayi ngempela wathi kusikamdoda abantu wena ngiyafuna ngiyendlela yindaba angishela nomsindo lobangayo ngibona ukuthi indoda yami Okay webhuti Matifana. Yebo bhuti. Uyabona ngokubuza into eseziyenzeka le. Into eseziyenzeka umbuzo enginawo ukuthi bazohlonipha kanje ubusuvela usubhekile babanga umsindo kukhona umzali efonini umama ongizalayo. Okay angenze kanje angivele ngikukhulumisa umzali manje. Uyazi usulo nomsindo. Nomonde Nosi khona umakasihle la and ufuna ukukhuluma nani kahle ngesihle ni ready ukuthi nimuze ufuna ukuthini kunini? Longela ngaphezulu nama nginankinga. Ninjani mantombazane? Siyaphila ngakho njani? Ngiyaphila nami. Yebo. Niyangithusa mina noma senza ukuthi khona mina ocingweni kodwa nisenza kanje yazi vele hlase benzosu lalela sisilalela asizokhuluma kanye sokhuluma sokhuluma ngokuhlonipha mina ngiyahlonipha lapha ekhaya mina lapha ekhaya ngiyahlonipha umuntu ongahloniphi uyena loqhaqhazayo ngicela nilalela uma bandla ngiyacela. Okay kulungile ma ungakhuluma lalelani-ke angifuni agcine kube sengathi mhlambe anginifuni angeke umfana ngize ngimkhethele ukuthi uthanda ba kodwa le eniyenzayo angiyithandi njengamanje nizwe kahle ukuthi ngize ngakuyisho ngoba na nginenkinga ngempela yalentweni ingisengixaka ukuthi angisazi fanele ngenze njani khona lapho nisaqhubeka futhi nenza lo msindo wenu nizwe kahle ukuthi isoka lenu sihle ukhona naye la ocingweni kodwa niqhubeka kanjena ukukhona sisi into kodwa leyenzekalayo umuntu uyena wangifukela ukuthi wathanda indoda yami angikusuke nakho indoda kusiyena wangifukela
ukube kusuke yakhe kuhlala Yini? akakulobolanga Ngiyakhuluma emakhanda. Sihle Ngiyakhuluma emakhanda yini? Benondindo yakho impilo yakho ngeze Ukhona umzali la kodwa bafethu aweke ukuthi kukhona umzali. Sayithumela nje kimi. Ingqondo zenu ayisebenzile akho baba ngalokho Baba, kuze ngihlala kanje kini ingenxa yayo vele sosifeba wasifaka othandweni lethu. Engangizesebe wena ngizesebe ngishela indoda isakufuna ukuthi uyakufuna ngaba izanga kimi. Iyakushilo nje uyangishilo ngiphatha kangcono. Baba ngicela ukukhuluma. Ngivala mina le abantu abazuzehlisa abakhulume kahle. Inhloso Umzali wami lapho njengoba bebangumsindo. Inhloso Yini kamawa. into abafuna uyibona yenzeka? Inhloso Yini into kamawa. abafuna uyibona yenzeka? Kisho unaqondisa intombi yakho kuphela kube yiyona zokulalela angisifole intombi yakho mina ngikwazi ukuthi intombi yakho wena wangishela mina ungangitshela ukuthi khona isisogula ngekhaya Manje mesingakho ngina wena ngaphuzi wena ngoba ngingami ngizwe ngaphuzi wena wena ntombazana ufolile wena ufolile and leso sihlangana futhi siyophithekisa letho ukuthi uzofaka hayi mina Ngicela nithule. Umama akayithanda into eniyenza kakhe. Noma yini lento eniyenzayo, mhlambe ngangcono niyenzele kude noma kuthiwa mhlambe usehlu nomqasho somewhere nibanga khona yonke lona. Into ayicelayo ukuthi noma athi usihla akasakhethanga ukuthi uchoose ba between nina nobabili namhlanje, but ucela niyeke lento yokuthi niyobanga umsindo kwakhe nibulala izinto zakwakhe nikhumbule ukuthi usihla kanamuzi uhlala kubo. So noma yini eniyenzayo mhlambe ningayenzela ngaphandle. mina nje umuntu ocontrolayo usishe mina ngicontrola usishe ngizwa ngayizile yonke into mase ngiye kubo ngizoya kuwetha ukube izwathi Salalelani ngicake ninginike mhlawumbe ngikhulume nendodana yami. Ngicela ninikeze uma yithuba. Ake ningithi nje ke ngikhulume noSihle. Sihle mfana wami. Yebo ma. Angikukhulisanga kanjena baba. Angikaze nje ngakukhulisa ngalendlela. Uyabo indlela izinto ezenza ngayo ziyangithusa ngempela ngeke akwazi. Ngicela ulungise izinto zakho. Akwazi amantombazana ngenza. Yabo bahlulwa ukungihlonipha ngisho bengangiboni. Ngitshele lo msindo wabo ngubekezelela emzini wami. Fanele ngiphinde ngikubekezele ngisho sengihambile ngocela usizo ngaphandle. Ngifuna ukuzwa ngawe ikuphi ngempela okufunayo empilweni yakho. Iyona impilo oyikhethayo le ukuthi makwenzeke kanjena makube khona amantombazana azothukisa nje kanje noma ngikhona pho akasangihloniphi. Lungisa izinto zakho Sihle. Akuyona indlela engikukhulise ngayo le. Usishe wayi manje wathola ngempela Sihle kuze izinto zakho ngikhuluma nawe njengamanje. Sihle? Yebo manje ngiyakuzwa manje ngizocela unginike isikhathi ngizoyilungisa nje. Singana isikhathi Singakanani isikhathi kumele sikunikeze sona mfethu because umama usezamile ukuthi ayilungise lento nawe but ingalungi. So useze wabiza thina sikunikeze isikhathi esingakanani or if you have to choose between le ingane zo2 ukhetha yipi because khona elungile khona ekuhlaza. Hayi mina angiboni ukuthi ikhona into engayakhe nomuntu ohlaza engizothi ngiyabeka nakalibeke. Angiboni ukuthi ikhona into engatheka nomuntu ohlaza angiboni ngempela. Weseke pho mathethana uphonto uba nomkhethane weseke pho uphini uba nomkhethane khetha uyakhetha manje wena uyakhetha manje yini into engayakha nomuntu ogcatshelwa ikhanda yini into engayakha nomuntu ogcatshelwa ikhanda ngingayakhe nomuntu ogcatshelwa ikhanda ukaniyo lo gcatshelwa ikhanda ngoba usithanda soba u2 ayanigabhela nobabili njengoba manje ngikhuluma niyadelelana nize nifaka nentamba kukho noma awuthile
awuthule phela Okay, ngicela nilalele mina. Ngicela ukuthi mhlambe sibe ne-date nani. Mina umama usihle sikhulumeni sibonana naye efonini. Khona into engifuna ukuyibona ukuthi mhlambe singakhuluma kanjani. Because into engiyibonayo la efonini angeke sikhulume kahle because ungathi ninamakhandeni niyaxatshelwa mhlambe no2 but ngicela ukuthi lento sikhulume hlela usuku face to face sikwazi ukukhuluma. Ngazi noma ningakwazi ukunginika leyo chance. Ngingakwazi mina bhuti ngingakwazi. Okay. Ngingakwazi. Alright, ngizonithinta ukunazisa ukuthi nginganibona nini kanjani. Sihle ngizokhuluma nomama mhlawumbe angitshela izinsuku zakho zokuba off sikwazi ukukhuluma. Kulungile akunankinga futhi. Okay, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Ngizokubamba nethebe. Hawu. Ngisathi. Ngicabanga ukuthi ngcono kanjalo ma ukuthi mhlambe kube ukuthi sibonana nabo face to face. Because njengamanje uyezwa ukuthi mesikhuluma efonini indlela abakhuluma ngayo ayikho right and uyasho na ukuthi indlela abakhuluma ngayo ngisho ubabone egcekeni. So ngibone ngazi ukuthi mangabe siloke sikhuluma efonini sizoloke sikhulumile but ekugcineni singabi nasixazululo. So ngcono ukuthi sibonane siyilungise lento sibone ukuthi kamanje bethi noma beyenze but benze ngendlela right because ekugcineni umuzi womuntu lo usaphila ubaba wakhona nani ekhaya niyakholwa so akwazi ukuthi ngathi emzini okholayo kwenziwa amanyala kuona because amanyala uthi ngafika izingane zifike zolala nomfana wakhona ihlale khona izinsuku ayinanosuku olulodwa. Mina ngikhula bekuwukuthi intombi yacashiswa umzala kayiboni. Yes uyazi ukuthi uqonyiwe but uyayicashisa like more hamba nayo ebusuku ekseni uyayikhipha bangabona abazali bajabulele nje ngaleso sikhathi mhlawumbe bekubambela ukuthi oh useqonyiwe ubani but kungabe nawe into nabo futhi noma bejabula bangakhombisi ukuthi ba happy ngokuthi i-right lento yenziwe. Yebo. So ngicela nje senze ngaleyo ndlela sibone ukuthi kuyalunga. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe isikhathi sakho uzokhuluma nathi la ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu namphuti wami, ngiyabonga kakhulu. Sengithemba wena-ke. I know. Ngiyabonga kakhulu. Ngizozama ukuthi ngiyilungise lento ihambe kahle. Mhlambe nawe kuney'nkinga ey'fanayo uyakwazi ukuthi usi-email ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yethu. Asibamba na ku-Facebook umjolo noma ulandele uDlala Matifane. Uma ufuna u-DJ ufuna u-MC Dlala Matifane@gmail.com. The email once again idlalaMatifane@gmail.com. Mina nawe sihlangana kwi-episode elandelayo ube nosuku oluhle. Angazi uyibuka nini le episode. Mhlawumbe uyibuka ekseni ube nosuku oluhle. Uyibuka emini enjoy your day. Uyibuka ebusuku have a good night. Vele ngeke akunika good night lo lala naye. Yimina ozokutshela ukuthi good night. Usale kahle.